ukutshela ukuthi anginde kancane kuzolunga. Ngiyahlalela inyanga yesi-2, ngiyababona abantu abanye bangena emsebenzini kodwa mina solo angene. Usima uyafika umuntu engizwana naye ufike emva kwami. Naye wenza the same thing kodwa yena wangena emsebenzini. Mina manje sekuphela u3 months solo angena emsebenzini. And manje ke into engizoyiqela imali yami but because ngiyabona ukuthi le nto le ongizisa yona ayikho. Imali yakho. Angikwazi phela ukuhlala 3 months ngingasebenzi mina solo kuthi nginethemba, ithemba lingekho. Ngiyamuzwa usisi futhi ngamtshela ukuthi akalinde kancane uzongena emsebenzini bese ngekho lesidingo sokuthi azofike nani namakhamera la endlini. Cha phela amakamera uzama ukukhombisa ukuthi kahle userious ngemali yakhe ngoba wena ngazuthi awukho serious ngokuthi usise imali yakhe. Ngamtshela ukuthi akangilinde ngizomfaka emsebenzini mase kufika isikhathi. Fanele kuze ngilinde kuze kube yini? Fanele ngilinde kuze kube yini? Abantu bayangena ukutshela ngesikhathi mina, ukutshela ngesikhathi. Ukutshela ngesikhathi imali yakho uzoyithola ukuthi ikhona. Manje ngitshela ukuthi linda emsebenzini uzongena. Bese ngeke isidingo sokuthi uzwenze yonke lento ungene la endlini nezibhora engazazi. Imali asikhulumile nawe ukuthi uzongena mase kufika isikhathi. Isikhathi siphi leso? Ukutshela isikhathi singekho. It's been 3 months. First month uyangithembisa, second month uyangithembisa, third month uyangithembisa. So ngitshela ngesikhathi. Manje kwenziwe njani? Imali yamfuthi. Kanjani? Kanjani? Usazongena emsebenzini Hayi. Sesibancane imali mfethu. Ayikabi. Ngicela ukubuza something ukuthi kahle ukwazi usukwazelana uma kuwukuthi usazolinda futhi ukuthi ungene emsebenzini. Nami ngiphethwe emuva ngiqale ngithatha imali mase ngiyemuva futhi singamchazela kahle. Ngathi akalinde yena. Alinde isikhathi. Labangena emva kwambona. Isikhathi ukuthi nami labangena emva kwambona. Awubalindisanga bona. Ngoba nami ngiyathatha kuyena ngiyise emuva. Labangena emva kwambona awubalindisanga. Awubalindisanga bona. Yabathi ngenze slim. Wesithi abangena emva kwakho kanjani? Like khona abangena like no sithi awuchaze umhlobo umZulu umphethe uTswana uMtsonga ngiyasikhuluma iSiswati nesizulu ngiyasikhuluma. Okay lalela faka iSiswati mawuzwa ukuthi khona la uqineka khona. Ngizama ukusho ukuthi khona labangenile ngemuva kwami. Unyali ungasabi ukufaka. Which means mina it's been 3 months kodwa khona umuntu ofikile mhlambe second month wamfaka emsebenzini naye akhokhele akhiphile imali njengami. Uyezwa ke mfethu? Ngiyamuzwa. Neloko akhuluma kuyikona. Kuyikona. Manje ungena kanjani ke lo ungenile usisi abe ayifaka imali kuqala kunayo? Ngoba naye ufaka isikhathi sakhe siyeza. Hayi umsangana wenzayo la uthalethela abantu la. Imaki mfethu ngiyakuzwa ukuthi uthini. Kodwa manje uyezwa isituation kaSisimanje ukuthi akasekho interested kumsebenzi wakho. Njengoba esebize thina nje sizofuna imali kaSisike manje. Umuntu ngizikanda phela uyala mawuthi. Uyala ukuthi ngeke ayithole. Hayi bona ngiyali yona engekho. Awukwazi ukwenza leyo nto lobhuti. Awuzoyizala. Hayi unesibindi lobhuti. Uthi hayi phela uyaphila. Yazi unesibindi. Ngiyaphika ngeke. Usisi ngathi akalinde. Angithi uyachaza ukuthi akafuni ukulinda. Asafuni ukulinda. Ufuna imali yakhe. Futhi ngiyamuzwa. Ayona engekho ke manje. Okay. Awumchazele ukuthi uzoyithola kanjani imali yakhe. Ngoba yona iyadingeka ke. Angazi namhlanje. Hayi namhlanje ngeke. Awuzothatha imali yami bese uthawazi wena. Khona indlela esingenza ngayo kodwa hayi namhlanje ngeke ngikwazi namhlanje. Kanjani mfethu? Kahle. Yazi ngibele ngikubuza. Hlezi ngimtshela naye ukuthi imali yakho uyithola noma uyongena emsebenzini kodwa hayi namhlanje. Mfethu. Hayi namhlanje. Yiba, futhi kahle ubumhlela le mali. Ukwenza. Angithi ngiyamsiza. Umsiza kanjani wathatha? Futhi ngicela imali yami ngiyithola nzima mina yethu ngiyithola nzima. Yazi uthi uqanisa imali ngibuyele esihlahleni. Kodwa kufa ulindi. Hayi angizolinda into engekho. Unini ngilindile. Ngeke ngikwazi. Manje sobenze njani? Angazi. Manje sayidinga imali yakhe. Yabo ukuze size siphume nje la endlini. Sifuna yona le mali. And asiphume la endlini imali ingekho. Asho uyithola ngelinye ilanga. Ungangitsheli ngelinye ilanga mina ungangitsheli ngelinye ilanga. Kunini nginikeza imali yami?
Uzomtshela ngelinye ilanga? Inyanga iphele kanjani? Iphele. Yini ungafoneli? Hayi phelile inyanga. Angithi kushuthi kuyacaca ukuthi imali yasiswa ayidla. Ya, Angithi ayidla. ayidla. Okay. Kushuthi kahle kahle wawuyithathela vele ukidla. Cha, angayithathi. Ngoba ukube wawuthatha imali wayifaka la kumele ifakwe khona. Ungakwazi manje ukuthi uphinde futhi ufonele la wayifaka khona ubatshele madoda nangu usisi usefikile ufika nabantu la ekhaya bazofunani leyo Wathatha imali yami ngizoyisha lo. Mfethu usho ukuthi Feza idingo zakhe. ilindi sisasangena emsebenzini ukuze imali ihlile. Yonto ayisho leyo phela. Noma yonto ozama ukuyichaza ngisho njalo. Yemfethu. Ebhuti ngicela imali yami. Ngicela imali yami. Imali ofike ngiyithathe ngiyifake phansi kombhede ngilinde usisa azabizwa ngoba nami ngishilo ukuthi imali ayizi mina kuphela idlulela kwabanye abangaphakathi. Ngikwenze lokho. Ayiphumi le mpahla la endlini. Pho manje njengoba usimela nje thina Ya ngiyambula nami ngibona nisukuma ngisengibona lesemsuku mingabithi nami. azokubamba impama ubhoshe mina. Ngibamba. Alright mfethu. Ngibamba. Awukwazi ukuthatha le phone. Ima ume mfethu Awukwazi ukuthatha le phone. Ngithethe. Ima mfethu awume. Wenzani ngithatha le phone. Ngiyakudelela lo. Tethe. Ima sisuka ingeni wena ngicela umele la eceleni. Awukwazi ukuthatha le Mfethu phone. amdedela. Ima. Umusibone phone. Okay, ngicela ubambe la sisi. Awukwazi. Nande lapha ephaketheni. Awukwazi ukuthatha amafoni amabili. Ngeke uyithole. Ima ngathi yaphola. Ayithatha le phone. Ayithathe. Delela ngani? Ngomia. Imali sayisebenzela thina sisebenzela nzima. Ima sisi sethi ima ncane. Imuyalo yini? Ya ngiyala. Ngeke uyithole le phone. Okay. Mfethu. Sasingakulimazele izinto zakini. Thina nje sizokudla. Senithathile yini futhi uthatha. Siyayifuna nale siyayifuna. Ngoba manje ususikhombisa i-attitude. Awukahle wena. Lalela-ke. Sesophoqa ukuthi Musukugcwayela wena. siyathatha iskipha, siyabathatha nophaqa. Ngiyokubona. Okay. Asikubuzi siyakutshela. Ndoda Ndoda ngikubone lo. akabheke ezulwini. Ya?